Sacela ukushiwa ke ngedwato namhlanje. Nkankani phela wozani ngapha kwamphela. Ufuna bezama ukukwazi phela. Ungithunga yini? Wozani ngapha kwamphela mine kwamphela wozani ngapha kwamphela. Awusho manje. Ngiyaqala phezana. Hayi, hayi. Wena mkhiza uyalo lonyala kodwa ushasa. Oh, kwanele engqolelo nani yo. Eleni ngolelio bafowethu cha hayi insizwa zakithi bafowethu si represent abantu njengoba silapha so niyazi ukuthi abantu bahlale benilandela into ekanjalo so uku-update nje abantu ukuthi namhlanje sikuphi kwenzakalani noma mhlawumbe nje nikade nika mngani wenu or bekwenzakalani nikuphi nendawo. Hayi namhlanje bese Jovet eMkhomasi. Isikhathi sakho yini? Ehlutha nkulu namhlanje. Bese Wamafutha enkukhu? ehlutha nkulu. Besiqala ukufika ke la. Besiqala nje kodwa nje kube ngathi ngakithi ngendlela abasiphathe ngayo nje abasiphathe kahle kakhulu. Sadlala nje kwamnandi. Bese phela ku insizwa ibuye sithi ukuthinta-thintana. Kuthe ukuthinteka kodwa nje akutheni. Akekho umuntu ovela ongathinteki nobani bathinteka. Kodwa into esingayithandi ukuthi umuntu athi okhameraman khona amavidiyo abafihlayo. Akekho amavidiyo akakholisha afihlwayo. Manga lawo akekho cameraman onevidiyo amthwa ngishawe ekhanda. Mina akekho umfana washaya nami ekhanda. Anginayo ingozi yomfana. Mhlawumbe ngisazoshayeka. Mhlawumbe ngaqonda nenkunzi kodwa mhlawumbe ngisazoqondana nazo. Kodwa bengathi khona amavidiyo afihlile. Ayikho ividiyo efihliwe. Fahla ngomdlalo namhlanje uthi ubuke kanjani nokuthi uphetheke kanjani nje lapha enkundleni namhlanje. Umdlalo namhlanje ubumnandi kakhulu nje bushubile ke. Nangiyabona namhlanje bekushubile. Bekushubile. Hayi bekushubile ngempela into alibefile esikindini umfana hayi bekushube kakhulu hayi. Yabona labantu abahlezi bethi bazi insizwa kuba umuntu athi hayi anoza ngakithi. Thina sihamba lonke. Yabona ngapha. Hayi badla sakhulu. Kwakithi. Akumele phela uthi isiqhwago siqhoga ngakini ubukela ngakini kuphela. Efune lonto le. Babuya zonke indawo. Ubona umqhoga bakho nje ibhubhi. Thola. Isiqhwago emhlabeni asikho ngoba nami ngimina nje umfowanga mina sisona isiqhwago. Mina ngidlala isosephambi kwami. Aze ngisho futhi isiqhwago. Ngidlala isosephambi kwami sefikile kuphela. Kwajo man. Kuyano. Hamba kahle ntafoke. Akufanga ukuthi kuyancane. Yahlala phansi ndoda icotshwa yini? Ukhathala into zababhemi. Into zababhemi. Hey, beyifiki. Umuntu omdala. Kodwa nje sikubonga abafowethu. Ibe yinhle game. Benhle game. Hey, noma izoyithindana ukuthi babuyela abantu laba bengashayi kwebafowethu. Leba hama nga. Hayi, manje usafisa nokuphinda ubuye mhlawumbe ngelinye ilanga makuthiwa nje khona ikhole eselishayiwe ukuthi usondele nganene. Kakhulu mfowethu sesizwile nje nini 13 June. Sesimenyiwe sesiyazi thina sithi sifika la siyaya ukho umcimbi sesiyazi. Sobe sikhona lapho. Bese sikwethu kwa madoda. Sihlanganazi. Uka, ayinkunzi. Bathi lekole liyoko mkese. Bona bafana. Chef wakhe sihamba kanjani? Kuthini ukuphawula kwakho ngomdlalo namhlanje mfowethu? Iluzi neveli lokuthiwa nelengqole liyobhaka kodwa umdlalo omnandi kahle kumnandi eMkhomasi siphathe kahle kakhulu insizwa kwanza yahlonipha ukuthi sesiqondile umdlalo bamuhle abanaqhubu banalutho bafowethu lo mdlalo noqale nobhuti abadala nihamba nabo nebaningi kusuka ngaloya nyaka mangaphosisi namanje sabanjiwe insizwa kodwa nisazwana nazo akekho esengengezwe ethi nxa komunye mangabe kukhona inkingi yalungiswa. Ukuphawula mfowethu phezulu kwalonto nje mfowethu ukuthi nabangapha ngaphesheya kodwa ukubambisana kukhulu nabafowethu bangapha mhlawumbe nokuphawula nje kulolo point le umuntu omdala yazi ngathini eyibhuti wazobhuti baleke ndawo ubhuti wazi kwandisa kwethu nabo ngaza ngichaza kanjani kunathi futhi wasesimsandle eqondileyo kuba akukho umuntu enxa komunye umdlalo sidla umdlalo oqondileyo futhi emva kwalokho futhi siphinde futhi sibe ubhuti nabafundi babafuthi bendawo nje ngeke ukuthi ubone futhi adelwa nawe nje manje hayi sekanje yabona kahle nje ilokuzana ukubambisana kwethu ukwagana nje ngobhuti abadala futhi nathi sibancane sayibambile nabo futhi ngathi nje into outer vele lethi sabe siqhathe eqaleni futhi namanje saqhubeka kuyo. Wakithi sikulanda phansi emzimkhulu wena owangale abafowethu abangale kodwa ke mase sisonke kanje seninonke senihamba kanje neviyo kanje ngathi nabafowethu nabandawonye futhi ukuthini ukuphawula kwakho mfowethu uphatheke kanjani insizweni? Hayi bhuti hayi umuntu uphatheke kahle kakhulu nje futhi kangangokuthi
nami ngiye ngawumuntu ngangizange ngizizwe ngingathi mhlawumbe nginokuhlukanise ukuthi hayi leli bhaca lawa amaZulu uma ngabe sihamba sonke sabafowethu nangokubukela ukuthi abadala okhwishi uyena oye wangithatha ngawumuntu okhulela kuyena-ke so ngingasho ngithi njengoba ububhaca bami nalokho kumele kwazi ukuthi ngiyibhaca ngibe umuntu othathwe ubhuti owukhwishi yaba ukhulela kuyena ngokubukela kuyena nangamandla nawo angakaze yena asho ukuthi uyisiqhwaga komunye imizi okanye ini kodwa ngegalelo labanye ababhemu abambona ngokusiza abantu nami ngabuthanda ngawumuntu olandelela phezu kwabo so ngathathwa yiwo nganabo kabafowethu ngoba nginabo ngakhula kubona ngisakhula futhi bona-ke ngisuka le Mzimkhulu-ke mina ukubangela ukuthi ngidlalele eMzimkhulu ngasho ukuthi ngaqeda eMzimkhulu umdlalo ngudlala wasemzimkhulu kodwa nangakithi ngisawumfana ngakabi insizwa sisekhona insizwa eMzimkhulu ukuthi abadala ubuntu abantu emgangeleni kabuyami she bathi libove ekhaladi wakithi kuhamba kanjani mshume kati no futhi ngaphambi komhlabane nje sikhulume ngomgangelo namanje khona into wangitshela wona futhi angazi wawuthi khona into oyithungayo kanjani futhi noma uthunga eMnazaretha noma futhi ngicela utshela abantu futhi ngomsebenzi wakho futhi ngoba phela nami ngawubona ungikhombisa uyancomeka kamuhle kakhulu futhi kakuthi ngicala lapha insizweni lokho besize ngakho la namhlanje ngale nje ngibonge ukuthi futhi siphatheke kahle njengoba hlezi siphatheka kahle sadlala kahle induku sayithola kahle induku sengathi nalokhu okwenzeka namhlanje ukuthi siphatheke kahle kuphinde kwenzeke nangelinye ilanga lokho nje ngisho futhi lokho futhi akubuzayo ngiyathunga ijoli nama-overalls lawa nje ahlobile atrendayo lezi zinsuku zamanje mhlawumbe futhi nje ukutholakala kwakho utholakala kuphi futhi insizwa uma ifuna ukusupporta into kanjalo insizwa uma ifuna ukusupporta futhi ngitholakala kule number lethi 0826445475 ama-page la ko-TikTok hamba kanjani noma unawo noma mhlawumbe la singabona khona umsebenzi wakho mhlawumbe TikTok khona laphana ku-iPhone for Wamsezana Facebook nje ngoPhaqazi for Msezana naye siyakhona siyathemba nizobonakala bafowethu kulo mdlalo kade upostwe lapha ku-Facebook kuthiwa induna lapha kube kubaba uNdabandaba noma yini sobe sikhona asiyekhona abafowethu futhi siyabamema futhi kwela kithi eMelmoti lilo mpela ngisho befike nje abafowethu abakhona lapha eMkhomazi so baphatha kahle njengoba nabo besiphatha kahle bebekhona sibashelele futhi kahle kahle bahlelele njengoba basiphatha njengoba besiphatha kahle kuyabuya kuyikhombisile abafowethu baphatha kahle siyakhona bafowethu siyabonga kakhulu lapho ngiyoba nginduna-ke lapho wona bafaka angiyoba ngimeleke lapho